So ngithe masihamba nosisi wakho ngale eceleni sathola ukuthi hayi ngoba inenkinga ukuthi abantu abadala banolaka lento esiyenzile. Ngiyacabanga ukuthi kuzomela njengendoda ngenza into efanele yenzeke, mhlambe ngikhiphe umalume ngizwe mhlambe ngabantu bakini ukuthi njengoba sengenze into kanje mhlambe yini engahlawula ngayo just ukugeza umuzi wakini ngoba phela sengilale nosisi wakho ungekho sasathola umntwana ngoba ngiyamdinga umntwana ukuthi ukuze akwazi ukubona imibhalo esikoleni ayoshiselwa impepho lapha ekhaya ukuze afane nezinye izingane. Bengicela nje ukuthi umamukele sikhipha izimfihlo nihleli noLungisa. Namhlanje sivashela ubhuti othi-ke nawe unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubingelela ababukeli beBlack Life TV. Usho uzoqhama ukunendawo. Okay. Ngiyalibingelela nonke abalaleli beBlack Life TV. Ngiqhamuka nje elokishini elikhona la around Durban. Ngeke ngilisho ukuthi eliphi kodwa ngi around Durban. Shuthi inkuluko lemfihlo le uzuyayifihla ukuthi uqhamuka ngakuphi noma abantu abaningi bayazi inkinga yakho. Ya phela ukuthi ifihlile into uthola ukuthi abantu sebeyayazi. Ya bathi ayinuki ingosi wami. Ayikho inkinga iqala kanjani indaba? Eyize long story angazi ngaqala. Sinesikhathi ixoxe nje izifike la esiyimfihlo khona. Okay, kahle la ngifuna ukuzoconference lana kunkosikazi wami uZinhle. Unkosikazi wakho? Yebo. Okay. Seneminyaka ngaki nishadile? Sineminyaka nje u5 esishadile. Okay. Yeah. 5 years already sekuneyimfihlo. Hawu imfihlo nje nawe ngingathanda nakusasa imfihlo mawuyindoda phela uyindoda yabo. Indoda yazi nawe ukuthi yohlezi indoda sonke isikhathi. Hayi angikwazi lokho. But asiqhubeke imfihlo ke kuze kube imfihlo yini kwenzakaleni elide to that? uZinhle since sishadile naye uke wathola ithuba lokuthi ahamba yofunda le Ongoye. Okay. So ngisho ngesikhathi ke sahlanganisa amalobolo kunosisi wakhe. Esathi manje sihlangana nje kwenziwa lezi zinto zamalobolo yabo bengikhonzile kakhulu nami ngimkhonzile besithi sihlangana noma la sihlangana khona noma emoli kuphi nje sihagane kube mnandi uyabo kube khona le avavavum nje phela uyabo. Yasisi phela usister in law. Lokho nje phela ke. So ukuya kwakhe lo etertiary was it when senishadile noma ke nabe nisalobolana? Besalobolana kodwa singakashadi. Ingakashadi. Okay. Kodwa ke manje sisigcine sesishadile. Okay. Yeah. So amahagi ke phele laphi ke? Hey, abona ke long story kuthe ngalesikhathi engekho kwakuthi phela vele njengomuntu wesana nangi nenamba yakhe siyawazaphana nje kwanaloko nje yabo. Kwaqala lapho ke ukuthi kube khona inkinga. Kwenzakalani? Inzima lento. Inzima kakhulu. So into eyenzekile sigcine sesitshontshelana nosisi wakhe uZinhle. Aw. Yeah. Okay. Konke lokho nikwenza ngoba ke na uZinhle akekho. Sikwenza uZinhle akekho usengowe uyafunda nami nginesizungu. Phela moya indoda fanele uyabo uhlezi engathi yabo. So wagcina sekwenze kanjalo ke ngoba naye uthe futhi indaba iqale la naye ngibekela inkinga zomuntu wakhe umuntu odakwayo yabona nje ukuthi unayo umuntu anapha umuntu nje onganaki nje ukuthi umuntu wesifazane ufuna aneliseke ngaso sonke isikhathi kanti nami uZinhle akekho li kwacala ukuthi manje sise group neyodwa silambile sobabili. So manje wena ke wasuba i-shoulder to cry on. Nawe akhala kwelakhe ihlobo. Ngingaqondile nami ngathi ngiyazama ukumduduza ukuthi akabekezele. Kwacaca ukuthi naye futhi uyayifisa lento engiyifisayo. Nginombuzo ke lana ngithi uthe ushadile nosisi wakhe. Yebo. Benibonana naphi nenzaphi lezi zinto enizenzayo nizenzela kuphi? Besihlangana khona le drobheni kule ndawo lezi eziqashwayo nje sihlangane khona. So bungayi emzini wakho? Hayi bengingayi ngoba phela awukazi emzini wakho. Hayi angazi. Yini pho manje lekuphusha ukuthi ke na uzoxoxa lolu daba? Phela manje usisikazi Zinhle usenengane. Ingakanani ingane? Ina 5 years.
Imake uthe kumina nishade u5 years. And then emva lokho uzongitshela ukuthi ingane ina 5 years. Osuthi balance la. Lalela ukuthi kwenzeke kanjani. Njoba ngichazile ukuthi ngesikhathi sithandana noZindle besingakashadi. Kodwa usisi wakhe uthe ngesikhathi sisanda lokhuza ukulobolana wasehamba yali ngokufunda. Ila sithola khona ke ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sigange. So ni umshado wakho unesikhathi esingakanani? Hayi umshado wami unaso isikhathi esithini nje ngoba I think sinaba manje sina 6 years nje sesikhona. 6 years including umshado ndawonye. So ingane uyayazi umkakho? Lento ke ngifuna ukuzoyiveza uyayazi ingane but akayazi ukuthi yabantu. Hawe ma. So usisi uyafunda lana and then wena ubusy. Ubusy nodadewabo. Ithini ke iplan yakho ngofuna ukutshela unkosikazi wakho ke? Iplan yami ukuthi ngoba sekhona abantu abawusolayo umgqakazo. So angifuni ukuthi uZindle ezwe ngabantu. Okay. Sengifuna ukuthi azi ukuthi lengane kasisi wakhe cha ingane yakhe inganithu. Ngibuza iplan yakho ngithini ke ngodadewabo. Hayi phela ayikho iplan yaphambili but ngoba kwakuyinto yesikhashana kuyinto ephelayo. So ukuthi manje fanele understand kwayena ukuthi usebuyile usisi wakhe ongoyo uselana sekufanele azi iqiniso uZindle ukuthi lengane kasisi wakhe yami. So ngoba nakubo uZindle ubehlezi bembuza usisi wakhe ukuthi ingane kabani usisi wakhe angabatsheni ngisho abazali bakhe ukuthi ingane kabani ngoba phela usaba ukuvikela umshado wethu. So manje inkinga ekhona engiyibona le ngane kangani okungaphili manje ithiwa ifuna uthe mehambisa ngale ngasese kwatholakala ukuthi manje fanele uyoshiselwa something kubukwayo. And then kubo kwaya kwaziwa ukuthi ila inenkinga yamehlo la ngane yabo ushuthi ke nami sesakhokhoba sahamba abantu besizulu kwatholakala ukuthi manje ifanele ihambe yoshiselwa impepho buka babuwayo manje so asale into soyiqala kanjani kwakutshena abazali nabanye abafowabo boka uZindle ngani nami ukuthi ngizobatshena kanjani but kodwa kungcono mangitshena yena uZindle kube yena oyibhodloza indaba ngakubo naye ngazi ukuthi umshado wethu uzoba safe kanganani if ethola ukuthi mina sengidlale nosisi wakhe ukuthi uzobhekana kanjani nosisi wakhe angazi. So manje ke ngitsheleke this akusekho lutho kwenzakalayo phakathi kwakho nodadewabo. Akusekho lutho at all. Ngingasho ukuthi akusekho lutho but wayithisa kanje pho. But phela kuyenzeka uthola ukuthi Thomas la makhona aphinde futhi ami. Ayiba wona wakhanga imall ne train station. Hayi njoba ngisho ukuthi la manzi amakhona ngeke uyigarante lonto nawo nje ngeke uyigarante ngoba nawe mase ngikubuza ukuthi ex yakho mengafika ithi ifuna ama life back ngisengenzeka niphinde nibuyelana. Mina ngizokuchazela ke kune mall ne train station kwafaka ngisho ne Oceans Mall phezu kwemall. Izofika ikhukhula zikhukhule konke lonto leyo. Okwamanje akukho kwamanje ngisakovalweni kodwa phela ngoba ngisho ukuthi khona into evuka ogqokweni. Hayi ke but ke sizomthinta ke umuntu wakho simazise ngalolu daba. Usu ready ukuthi kana ngendlela ukuthi ke na ukuphela komshado lo. Hayi ngeke indoda yomzulu mina ilonto nje izobe into esikhashana edlule izinto kutheze kwenzeka izinto ezingaphezulu kwalezi lo muntu ngimcela ngenyongo ngeke ahambe lapha ekhaya mina ngindoda yomzulu mina. Hayi ngiyizwela uthi indoda yomzulu akukho umuntu ohambayo wamchala ngenyongo asimthinta unkosikazi wakhe simazise ngalolu daba ukuthi lengane acanga ukuthi ukena umshana wakhe ingane yakhe. Ake simthinta unkosikazi usuready ukukhuluma naye? Yeah sengiready. Sabona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa Black Life TV kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Ungidela? Ukhuluma noLungstar kwa Black Life TV kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Okay. Singakwazi ukukhuluma? Ngizwala? Singakwazi ukukhuluma? Singakwazi ukukhuluma? Yebo. Ayikho inkinga. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life nginomkhwena wakho. Uthi ke nanginodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlaleli. Umkhwena wami uThemba. Yes, uhusband wakho.
Okay. Yes, ngicela umlaleli. Ngicela ungihambile kanje. Sawubona nkosikazi. Cela mbuyisana. Uyaphila? Ngiyaphila wena. Ngikhona. Ya. Ish. Angazi ngizoqalaphi kodwa kumele ngiqale. Wahibo wathi ish manje. Kwenzani? Kumele ngiqala kodwa angazi ngizoqalaphi. Angazi kodwa ngizocela usisi lo nginaye la ngisize. Ngithemba kwenzani? Kunodaba engifisa silikhulume but noma lunzima kodwa ngiyacela ukuthi ungangazi ngachaza ngithini kodwa ngicela ukuthi wehlise umoya. Hayi angisazi-ke angazi ngithungelwa ngezintshalike. Kwenzakalani khuluma? Ngiqalephi njena ngimtshela indaba enzima kanje. Qale ekuqaleni. Uyakhumbula ngesikhathi usongoye uyofunda? Ngesikhathi usongoye nawe uhamba unyaka wonke nje ngihleli ngingedwa ngiloko ngithi ngiyakhumbula kanti uyakhumbula? Usakhona? Namfethu angazi ukuthi ngithini kune-disaster eyenzeka. Ima ngiqalela ngibuze. Usisi wakho lo omlamayo. Ubani ubaba wengane yakhe? Umbali akazi sitshele ubaba oyingane ekhaya. Akazi kini bambuze asho ukuthi ubani ubaba wengane yakhe? Oh. Lalela. Siswakhe akazi angitshele. Oh. Yini uyamazi wena? Hawu. Hey mfethu long story. Ngiyamazi ubaba wengane yakhe. Hayibo. Okay, ngiyakhuluma ngicela ukuthi lento ungayithathi ngesinxele. Mfowethu, nkosikazi wami ngiyakuthanda ngithi uyazi ngiyakuthanda. Ngiyakwazi lokho. Okay, futhi ngohlizi ngithanda ngaso sonke isikhathi angithi uyakwazi nalokho. Ngiyakwazi. Hayi ke. Ngiyacela ukuthi ke noma ke lento inzima kodwa ke uyamukele kube into esikhuluma ekhaya. Siyikhulume njengabantu basekhaya bangayizwa abanye abantu kube into esikwazi ukuthi ke siqoqe njengomndeni ingaphumeli ngaphandle. So into edala ukuthi ke ngibhalele la ohlelweni ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhumane nawe ngikwazi ukuthi ngikutshene lento. Ngibonile mhlambe kuzoba nendlela ethile ukuthi uyizwe kahle. Into eyenzeka lana ngesikhathi ungekho ngathini ngingachaza nje ukuthi ubaba wengane kasisi wakho imina. Yazi kuyahleka noma kufika. Angizwanga. Mfowethu into eyenzeka sayithola nosisi wakho sesimbethe ndawonye kani kuzovene kwenzeke angazi noma umshophi kwavesana nje kwaba naleyo nkinga ukuthi sekutholakala leyo ngane sisi wakho. So kwanzima ukuthi ngikutshene because ngangisabela umshado wethu kodwa into edala ukuthi ngize ngibone ukuthi ke ngikutshene angithi uyazi ingane yasisi wakho ukuthi inenkinga yamehlo. So njengoba inenkinga yamehlo sisemasamba ke ngasese sikufihlela. Ima Themba wena ungitshela ukuthi usibahle uzalwa uwena. Yebo ngisho njalo impela. Hayibo. Emva kweminyaka emingaka uthuli nalento le. Bengithule ngoba phela bekuyinto enzima kuyona into elula but into edala ukuthi ngikhulume ingane nenkinga njengoba inenkinga yamehlo kufanele sizoyigcinela usiko lapha ekhaya. So manje phela ke kuzophoqa ukuthi nazi nakini ukuthi njengoba ifanele izekhaya ingane izothola usiko lasekhaya fanele ngikwazise nawe. Bengicela ukuthi lo ngane uyithathe njengengane yakho uyinakekele njengoba kade uyithanda kungaphili ukuthi
so uthola ukuthi izalo yimina ugcine mhlawumbe manje ngimathemba so manje uyangitshela mina ukuthi ngizizwe kanjani emva kale ndona ongitshela yona ngempela wena ulindele ukuthi mina ngizofela kanjani ukuthi wena wasala wangihamba ngemuva ngingekho uyofunda hayi uzothi uyahlala mhlawumbe ngeke uzothi uyahlala no mfethu bengicela njengoba bengicelile ukuthi nawe lento ungayithathi noma inzima ungayithathi ngalendlela ngoba kanjani akwazi phela mfethu kwenzeka kube nami ikhona indlela yokureverse izinto ngiphindise emuva bengizozireverse kungenze kodwa kwenzeka nami angazi kwenzeka kanjani yazi ungiqeda ukuthemba because phela kusho kule relationship le ukuthembana akusekho ngiyacabanga kufanele kubuye njengoba sengitshela amaqiniso njena ngiyacabanga ukuthi sekufanele siqale ipage elisha Yebo Themba imfihlo engaka yazi angazi noma ngikhale noma ngenze nje hayibo hayi ungakhali mntakwethu konke kodwa ima awudlali like ungitshela into okuyiyona noma mhlawumbe imanga ngithi ayinayo inkinga amehlo inganasisi wakho inayo so ngithe masihamba nosisi wakho ngale eceleni sathola ukuthi hayi ngoba inenkinga ukuthi abantu abadala banolaka lento esiyenzile ngiyacabanga ukuthi kuzomela njengendoda ngenza into efanele yenzeke mhlambe ngikhipha umalume ngizwe mhlambe ngabantu bakini ukuthi njengoba sengenze into kanje mhlambe yini engahlawula ngayo just ukugeza umuzwa kini ngoba phela sengilale nosisi wakho ungekho sasathola umntwana ngoba ngiyamdinga umntwana ukuthi ukuze akwazi ukubona imibhalo esikoleni ayoshisela impepho lapha ekhaya ukuze afane nezinye izingane bengicela nje ukuthi umamukele njengengane yakho nawe Ibo umbale nje wasonke lesikhathi efihla ubaba owengane ingoba uyazi vele ukuthi wena ya kunjalo nami ngangishilo ngathi akangakutsheli ngithembe kangaka kodwa ya mfethu ya umthembile nami kwenzeka njengoba ngisho ngithi ukube ikhona indlela yokureverse lento ngabe seyireverse iphinde emuva kwenzeka kanjani Themba nini ngesikhathi ungekho nje saba nobudlelwana nje babushaye kodwa sebaphela kwawukuthi nje phela yabo kwaba nomdlelwana baphela okusho wena ungitshela ukuthi umbali wayesuka eMlazi ekhaya eze kuwena lapha intuzo no sasingazange sihlangane emzini wethu sasibonana etown nje kuma BNB hayibo ngizonyabhuka impela ya sabhuka nje khona le drobheni kodwa ke phela kwayinto seyaphela njengoba sengishilo ukuthi into engasekho seyaphela hayibo Themba waqala nini kanjani hayi mfethu mhlawumbe ngiyaphuka ngeke mhlawumbe ngiyaphuka Themba akwazi yazi akwazi ukuthi emva kweminyaka emingaka nginawe wena nemfihlo engaka so mfethu kunjalo into engangisiza ngayo nje yinye nami angeke ngikwazi ukuqonda abantu bakini ngiyacabanga ukuthi uma ungahlala phansi mhlambe noma wakho nibonisane ngizozwa mina feedback ukuthi mhlambe yipi indlela engenza ngayo ukuthi ngizama ukuthi ngizogeza umuzi wakini and then ukuze ngikwazi ukuthola ipermit ukuthi ngithathe ingane soyishisela impepho ekhaya imaki wethemba so wena ulindele ukuthi uma atshelwe impinda lamanyaleni uma kusho kumele atshelwe impinda azizwe mina ngiyacela nkosikazi wami ngiyacela ukuthi ukube wena okhuluma noma wakho ukuze ngizwe ukuthi yini enidingayo sengiqala nje kodwa ima awutshela ngani yena umbali phela senikwazi ukulokunjanela nokuthi uconnect umtshela ukuthi akatshele uma iqiniso uyasaba iyagula ingane uyasaba wena phela ukube kulula kangako ngabe kadasho so uyasaba noma sengimnikeke ilungelo ngoba phela vele senginenkinga but uyasaba ingakho bese ngithinta wena njengonkosikazi ukuthi ngicela ungicelele komalume wakho ngizwe ukuthi inhlawulo mhlambe umuzi wakini ngawugeza kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngithole ingane ihambe yoshiselwa impepho ekhaya bengithemba na njengonkosikazi ukuthi noma nginamaphutha but ngeke ungilahle uzongixoxa Themba yazi indlela ebekuthanda ngayo ngiyaxolisa ngicabanga ukuthi ungangenza into enje
wazongiphoxa yezwa. Ngiyaxolisa nami kwangeyona inhloso kwakuyinto engayiplanile kwenzeka nje uyazi ke nje nawe ukuthi kwenzeka nje. Yo, hayi yazi nje yabo nje kuyimanje ngiyasheka leto qeda kungitshela yona. Yabo nje kuyimanje ngiyaqhaqhazela. Manje uzokwazi ukungisiza sithando sami? Ngazi impela ngazi. Uzokwazi ukungisiza kodwa? Ayi angasithemba ngazi ngizobona nje. Kwayi nami nje nginamahloni hayibo manje ngizomtshela nje hayibo ngizomtshela kanjani yonke lento le cause phela manje yazi angazi. Hayi akusekho ukujikela emva kwendle ingane yagula. Angazi. Hayi siza ingane mhlambe ke okwethu vele ingane and ima yabo uno usibahla kade aqala usibahla. Yoko uma wakho uyazi ke inkinga. Uma bese kumstressa cause manje lombali bengafundi ukusho ubaba ukuthi baba usibahla so njengoba usungazi. Ngicela simsize ke mhlambe kokwethu ke sezobe sesixoxa eqale sisize ingane ukuze ikwazi ingazisale ingane nezifundayo endaweni lokuzeni izisale yabo. Sicela ukuthi okwethu sokulungisa ngemuva. Lapho Themba noma uyayigulela yabo nje engasiezwe nje. Hayi phela naw uzoba nendlela yokuthi umtshele. Hayi ubukanisile kodwa she mndaweni ngami. Hayi ngiyaxolisa abangani bami ubukanisile she ngami engangidingi ukuzokwenza intention. Ihlezi phela kude into kanje kodwa bengazi ukuthi ngizogcina ngisifike mina nami. Ingakho ke ngithe angikutshene wena ke ungazuzwe ngabantu. Hayi kulungile ngiyacela ukuthi lento ingakustress kakhulu kodwa sokulungisa ngoba ngifuna siqale ipage elisha. Hayi siqale angikwazi phela ukulawula ukuthi ingakustress angikwazi ukulawula lokho ngizwe. Okay. Njengoba nje ngitshela ukuthi kwemanje nje ngiyakhathazeka ngiyabhebhezela like akikho right. Kulungile ngicela uyinike insuku noma 3 days ke mhlambe mase uzama ukuthi utshena uma wakho. Yabona nje uzokulapha uzofika nje angazi ngempela. Hayi kulungile ngizothatha ucingo ngelibuyisele kusisi. Ngizocela ukuthi ke uthathe noma 3 days just ukuthi mhlambe nokudina ukuthi ukwehla mhlambe emva kwaloko ke kuzobe sokwazi uqondana noma wakho okwethu sokukhuluma ngemuva. Bengicela mhlambe nosisi wakho ungalwi naye into eyenzeka nje yenzeka konke ukubekele kumina ngizokwazi ukuthi ngikulungise. Hey uyabona ke nje lo angifuni ngisho ukubheka emehlweni. Angifuni nje ngisho ukumbheka emehlweni. Hayi kufanele but kodwa bengicela ukuthi wenzele ingane ukuze ikwazi ukuthi sigcine siphethe ukuthi ingane isizakala. Ya phela vele usibahle akanacala kuyona yonke lento le ngiyadinga ngicabe rice kodwa nje ayi. Hayi ngiyakubonga mangizwa usukhuluma kanjalo ukhulumisa komuntu engamkhetha siphelele. Ngiyabona umuntu kanjalo good. Hayi kulungile nkosikazi ayenginike usisi lo obekade nginike ifoni ngibonge nge-airtime yakhe ukuthi akwazi ukuthi asixhumanise. Ngiyabonga. Hi sisi. Yebo sawubona. Ngiyabonga ukuthi uthathe i-call yethu. Angizwanga. Ngithi ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Alright yize nje noma ayi angasekho right. Hayi siyaxolisa kakhulu kodwa ke angibongi ukuthi ke nanizwanile nizokwazi ukuyilungisa lento. Alright ngiyakuzwa ma. Okay bye bye. Alright ngiyabonga. Uzizwa njani ke ngoba usuyikhulumile indaba? Ya ngiright kodwa phela ke noma engazange abe ngale ndlela ebengicabanga ngayo
Njengoba uma benginika ithemba ethi ingane ayinacala ngiyathemba ukuthi lokho kubalekile uzokwazi ukuthi angisize vele asimnika izinsuku ukuthi akwazi ukuthi 3 days noma 3 days ukuze akwazi ukuthi ehle ukuthi akwazi ukukhuluma ngoba vele ingane efanele isizakale. Ngizwa kahle. Yo, ngiyizela ke babukeli beBlack Life TV ukuthi usisi uthe ingane ayinacala okusho ukuthi bazokwazi ukuthi ahlale phansi nomnyeni wakhe bayilungise le ndaba ingane nayo ifane nezinye ingane. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Sondela iBlack Life Traditional Pharmacy iyona impendulo yeinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi magumba nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Uza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.